bathini bona awusifuna ama-coins sifuna ama-coins sifuna ama-coins sifuna ama-coins sifuna ama-coins sifuna ama-coins Khokha mntanami, you know the story. My name is King Ginger, Cream de la Cream, intwana seKing Indlovu bafethu, and I'm within. Ngisekasi bafethu and ngizoqondisa okungaqondile. Kunabantu abakweleta nayo lana and abazi ukuthi bazokhokhelana kanjani. I am the bridge, I am the solution of whatever problems that you are facing bafethu. Mawukuthi kunomuntu okukweletayo and usekuphendula isithipha, make sure that you contact uKing Ginger kuyikhokha mntanami #mkhokhele imali yakhe. Uyalazi udaba bafethu. We are back and we are back with a banger. Oh my brother yangithinta uthi kumina King Ginger, you are the guy that I trust and ngiyazi ukuthi noma ngabe impala kahlana yami inqane kangakanani but mase kufike wena nja yami izinto ziyenzeka. So don't tatazela, just chillax. uKing Ginger akuvezela ukuthi uphetheni. Ekse awupheke le episode to subscribe. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream bafethu. Welcome to this exciting episode called Khokha Mntanami. Mara why ke ungibizela abantu? Unobathi ngiyethe. Ngitholela with different numbers. Ngiphi? Uyazi ukuthi uyangikoleka. Ngimufonele oh. Lesikamfonela ngithi amadu la. We are looking for results. Angihambi ngingaphethe lutho. Buti. Ngithetha ke inkolota nyona wena. Hayi. Ngibela sana. Ukangiyethe ke ngicakathatha. Ya uzokhona shame imali yami le. Ngiphendula umbuzo. Uyikhokha nini imali? Uzokhokha imali yami. Nini? Nankainyuka. Yabona wena hey lalela lana tshele mina nawe you can talk whatever that you talk ngithi kuwe mina uzoyikhokha le mali. Mina I'm here to fix things guys. I'm here to make people khokha. If you don't know khokha, I will cock you. We back at it again. Thank you so much to King Ginger TV for making sure that ikhokha iyabuya bafethu, and big up to all the stakeholders. Siyabonga bafethu ukuthi nenze show ukuthi we are back and we are running and we have ipower. Kulokhu ke bafethu into esambile njengoba besingekho sikhokha bekhanjiswe ulokhuzana uwelcome ukuthi ayodliswa upelepele phecelezi lo wenyoni. Hawu akababi mawungafuna ukukhokha kulokhu sithatha kwasani siyaqoqa nje siyakhuthuza siyavula sikhipha ngisho abantu amafoni einkomeni masithanda si dangerous bafethu si dangerous ongakubonanga la kuyikhokha usuyokubona ezulwini ngoba hayi things are fucked up. My brother naye kumina uthi King Ginger, life has been fucked up for me kunomjita wami ungenza isilima and it's been making fucked up things ngami waboleka imali kumina ekugcineni mase kumele ayikhokhe akayikhokhi. King Ginger awenza odume ngakho sengifikile ke my brother sondela uzongichazela kunjani King ukrel sengifikile ngiyakubona yabona ukuthi ukhona yeah mfethu khuluma nami ngicela ubabone ekhaya mfethu ubabingelele semrani igama lami uNhlanhla Gloma Light Proof and nginkinga yabona la uthi le King Ginger mfethu iyangibhayizisa la futhi ngathola ispan ngaba mnani mara lespan sakhona azange sichubeke yabo kube into engayiphambili feeling I retrenchwa sabuka no senilong span leyathi yami le izoboleka imali kimi ithi kimi inenkinga ngicela ngimsize ngisithi ngiyaspanya awuthi yami fede yabo aphethe na abambise lapha abambisa khona no lawuthi le hayi ngiboleke February March April akakhokhi yabo angibona ngathi udayazini iyangistrafa lento ukuthi yangikwatisa because imali yakho imali yami mina ngisaspanya yabo and no ngiyanida angisagawuli grand yabo umzimba uyehlile yabo njalo so angazi njani maybe ngangisize imalini le mali lena sikwenze wazo wancipha ngisho emzimbeni awuthi yami 800 cabanga 8 clipper la silehlule ukubhatala 8 clipper uyakuzacisa uthi ayangkhawatha ngayima masika yangishiya nokungishiya ekhaya yabo uhamba manje uyobuya ekseni and le 800 kubi bikhona ibizoyisave lezi yabo so awuthi yami yini into ofuna ngikusize ngayo mfethu ufuna siyolanda lenyuku asilandele lenyuku uthini lo mjita wena mawukhuluma naye malonge impela shuthi uyazidaftisa yabo saloku ngifonela athi hayi yazi ngisasespanini watwati yana ngathi uthola ispan yabo athi uzongikhokhela fidi hayi injalo vele so mangilonga imfonela ungitshela ukuthi sespanini akanasikhathi ini yabo mangimbona hayi uyabaleka lo muntu no ungawari Dlamini uyayizwa le ndaba thwale awuthi yabaleka hayi no awuthi yami
le information osinike yona nathi sizamile ukuthi si-check inamba kaMjidi ukuthi iyasebenza, si-check ukuthi siyamthola noma simtholini. Silokhu simthola ke efonini mfowethu and uyacooperator. Uyadinga ukungibona mina, akazi kodwa mina ukuthi ngiza nawe. So ngizomthinta njengamanje ngimtshela ukuthi ngila ikasi lakhe, ngicela ukuthi avele. Emevela sobe sesivela nawe and then mase siyakwazi ukuthi simconfront. Uready mfowethu? Angiready mfowethu. Ufuna ukuya manje? Asiye manje simlane, ngifuna imali yami. Yangikhawatha la yini. Ufonele. Siyabonga ukuthi ukwazi ukuthi usinike yonke le information ufake nalama number ngoba ama number iwona abalekile. Ubani igama laka wakho? uThep. Danko. uThep wakhona mfowethu. Phela abantu kumele baze emakhaya. Wala. Sho Thepho. Sure. Ngithi ngiyi ekhoneni ke mfethu ngicela ukuthi uvele bhuti wami. Ngiyavela manje. Okay, sharp. Sure. Ngicela ufake le ndoda epasini sishoneni phansi madoda. Faka le ndoda epasini ngikhala. King Ginger Cream Dala Cream Coca mntanami siyabangena ke manje. It's about that time. Awuthi mfowethu siyolanda into ekamfowethu. Awungene emotweni Chris shone phansi mfowethu. Ya ngene emotweni. Ya. My brother ngicela ukuthi ungathuki mfowethu yezwa. Angithuka. Ungathuki ungathetheli. And lapha nephethu ungenzi mfethu ezinye izinto mfethu esingamisani nazo yabo. Phela ngeke sazi yabo. Maka angizwanga bhuti. Hayi ngeke ngizenze. Ngeke uzenze. Ngeke ngizenze. Thingitsi angikhosho. Awukho sure. I-back gate yakuba ngithi le. Okay, somela la kwi-back gate. Ya somela la. La ku right. Ngifuna imali yami. Madoda, ngicela mehleni kahle. Ne welcome. Usitike kuleyo ndoda leyo. Woza ngapha mfethu. My brother. It's Bibi the King. Sure, baba. Nali out yabo. Mfethu ngifuna imali yami mfethu. Baba ngifuna imali yami baba uzobona ka. Baba ngithe ngifuna imali yami. Angitho mnandi wena uphuza amabhiya la emakasana. Ali athile yankolota ngifuna imali yami mfethu. Baba ngifuna imali yami. It's school. Ihlisa umoya. Musukubaleka uthi yami. Uyamaza ngifuna imali yami. Ngiyaqala. Uyamuzwa ngathi uthini? Ya ngiyamuzwa manje. So wena uthini? Khala ngemali yakhe. Iphi imali yakhe? Mfethu ngiloko ngibhayisiseka mfethu ayazi. Abhayiseki la thina mama. Baba ngifuna imali yami. Mama uzobhayiseka ubhayiswa La ngithi mfethu. Awume. Angifuna imali yami. Nawe indaba uthi ngibona ngathi sekuwe asizile ukuzola la. Sure. Wathi sikhulumeni ngichaza. Yeah. Ngifuna ukuyizwa mina ichaza uthi yami. Mina ngala la uthi le ngekolota fika. Yeah. Woza ngapha phezulu. Yeah. Mina ngala la uthi le ngekolota. Ngiloko ngimtshela ukuthi mfethu ngisabhayisiseka. Yeah. Akunanto ehlangana. Mina ngiyaphanda. Yeah. So sewesikhathi esingakanani Hayiphandi. Yaspana. Amfethu angispana nawe yaqaba. Uyaspana. Ngokuthi uthola ispana nunu. Lokuthi sespana mangifone. So manje uthini mfethu? Sewesikhathi eside mfethu phela. Awuthi ngiloku ngilandelana nawe njalo lokhu ngihlehlisa. Uthini ngemali le ndoda le ngoba sisolanda yona phela. Ngizobona. Uyama umuntu uzobona. Uzobona ini? Uzobona. Uzobuya nini? Ngifuna imali yami nini? Soloko ngiyaphanda. Ngifuna imali yami. Ngeke ngizozwa ngawo. Ngeke sibambe wena njalo. Ya, mara ngifuna imali yami. Uringe naye lapho jini. Ekhotman nami, yazi kwenzakalani. Yini? Lathi le uzegaya manje. Nini? Mfethu uzogaya mfethu. Ithi ngihlanganise. Yabo? Ithi ngihlanganise mfethu iqala then ngizogaya imali yami. Uhlanganisa imali yami? Awumi. Ngizafuna ukuhlanganisa. Manje awuthami uthola isikhathi eside uhlanganisa and nathi kuzomela ukuthi nawe sikuhlanganisa. Mfethu kanjani Khotman? Look! Kanjani? Usana yini? Wena ngithi uyakholwa. Ufuna imali yami, akumele bakubambe kanje. Hawu. Ufuna bakubambe kahle nje. Manje lalela nje. Uhamba naye. Ngokunika 4 days. Mawukuthi kule 4 days uyaphela, le mali ungayikhiphile, le phone uzoyidayisa. Ya straight and vele ngiyayipayisa vele. Awume kancane. Ya, sayipayisa ya. Yeah. Hawu. Sho njalo. Mfethu Ayini, ifone yakho akunafone. Akunafone nix. Bambuyeni. Akunafone nix. Akunafone nix. Ayithatha yopayisa le phone. Sobona vele. Hawu. Po. Ngeke sozwa ngawe. Ya, sobamba bani.
ngifuna imali yami uzobona ngifuna una 4 days 4 days Ehlisa umoya out yami. ayangijwayele la masenze grade yabo ngiphethe ifone ngiyazi So imali 4 days in fact after 4 days makuthi akafiki kini ukuletha imali yakho uyayidayisa. ngiyayibhayisa straight yeah. Welcome mfake emotweni ngene ebhasini. Thank you Khamba Jam. endlini. Sa. Ngene ebhasini. Ayi ngaze ngajabula. This is how is it bafethu. This is how you close it out. Makuthi kunendoda ekolozayo we qomisa phansi ngekhanda. My name is King Ginger Cream de la Cream. Ngintwana nje yase King Indlovu ngisebenzela umphakathi. This is Khokha Mntanami. Ngaphandle kwenu bafethu asiyilutho. Let's continue supporting this channel. Let's continue supporting this content. It's about that time. It's going crazy. It's going bananas. It's a Billy King Mntanami. Another day, another dollar, another Khokha. Khokha Mntanami. Because if you don't want to Khokha, I will cock you. Take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream bafethu. Welcome to this exciting episode called Khokha Mntanami. Mara wayike ungibizela abantu. Ngifonela with different numbers. Ngiphi? Uyazi ukuthi uyangikoleka. Ngimufonele oh. Lesamfonela ngithi amadu la. We are looking for results. Angihambi ngingaphethe lutho. Ngithetha ke inkolota nyona wena. Hayi. Ngenela zani? Ukakinyeke ngizakathatha. Ya uzokhona shame imali yami le. Bangiphendula umbuzo. Uyikhokha nini imali? Uzoyikhokha imali yami. Nini? Nangikainyuka. Yabona wena hey lalela lana tshele mina nawe you can talk whatever that you talk ngithi kuwe mina uzoyikhokha le mali. Mina I'm here to fix things guys. I'm here to make people khokha. If you don't know khokha, I will cock you.